nalona nithi ke wahambisa ividiyo makunesi umntwana nanyamdini angisiyo bafuthi lento enimbuka noma nicabanga ukuthi ngiyo ngihlaza madodana ngihlaza ngiyaxolisa bafuthi ukukhuluma nje ngikhuluma but mfowethu ngiyacela unginike le ngane ngifuna ukudila nayo ngiyabonga siyabonga Khumalo Ntoni akuthathe mfana ngusele lapha futhi kundona lapha emuva cha ngizongixolela bazali ngicela ningixolele ngoba njengoba izinto ngithanda ukuthi iphelele asuke isinto efana nalezi njengoba sikhona sila ngafisa ukuthi nomunye nomunye uzakhuluma ngakhuluma iqiniso ngoba kuyacaca ukuthi yabona kusasa kuzathiwa uthisha omkhulu uxotshiswe njengomabani njengoba esuspendiwe nje uzodwa umntaka kaMashobane umntaka kaMashobane engazange yenza kusetshenziswe ezinye ingane manje ngizwa uMashobane enkulumo yelo washuthi umntwana yelo wevidiyo uMashobane abacelayo abe basekhona lesikole ndawo abantwana ngokuphendula nje uhle nje amazibuko ngizokuzwa bakhona lesikole angizwela labazali owashuthi ividiyo khona kodwa lo engathi thimangizwa owahambisa ividiyo akasekho lesikoleni. Thank you. Nabona ngifuna ukusho lo bothisha nizele ukuzofundisa abantwana esikoleni anizelanga uzosebenzisa izingane zabazali yabona manje lesikolo lesi inkosi bangani sicekeleke phansi abantwana abezukuyazi into abayizele esikoleni noma bezele ukuzofunda noma bezele ukuzosetshenziswa othisha yini ngenkinga zabo abasuka nazo emakhaya bese bezozifafaza enganeni ngoba ngiyezwa lokuphatheka igama lamhlanga walekwa maye la eBhilonga khona uze ngokuzofundisa lapha abantwana so angazi mina ukuthi abazali bazayithatha bayibuke bayithini lento kodwa kufanele ukuthi siyibuke lento ukuthi akulona iqiniso lento eyenzekile kuthisha omkhulu akulona iqiniso ngoba izinto kufanele zibukeke nhlangothi zonke njengomhloli omkhulu uFrisco kwakufuze ukuthi uma uthisha omkhulu ayisubmithile icomplaint yakhe ngale bangathathi inxaxheba esedine lodwa balalele uthisha omkhulu bakuthi yini isikhalo sakhe ngothisha okwazi umatheka esikoleni ngoba wayekhona phela udeputy ngoba ngiyathemba ukuthi wawufakazi maziko kuloko ukuthi uzokumelela yes wake wabizwa wahamba wayilalela lonto leyo uthi kuthikani iphutha leyo izinto maze zizokhulunywa kuyakufuneka ukuthi kube khona lo wayekhona as what as a witness azokwazi ukuthi akhulume into ayaziyo manje makuzathatha kugutshezelwe angiboni lokho mina kuliqiniso bazali bukaneni isikolo senu ukuthi sifa kanjani la kunina kumnandi yini ukuthi ingane zendlule ngamakhumbi ziye koTT ziye koMangwane ziye koMaphisi kodwa isikolo nibe ninaso sila sivandalizwa othisha abakhona ngaphakathi okuthiwa bazofundisa ingane na yabona lapho sebonga kakhulu ngona hayi nani bazali senizweleke ukuthi isimo sinjani la sizokwenza ukuthi singabele sithi uthisha umhlanga
Funa kube nobufakazi. Lapha ke manje sizovula le VN eshoyo ukuthi umntwana wayethunywe uthisha ubani. Ngizoyizwa ke lapha ke. Oh. Yabo. Baba Masibuko, njengoba nithi kusaqhubeka i-investigation. Uthisha omkhulu umisi wesikoleni ngoba uthi kumele kuzoqhutshwa i-investigation la phakathi esikoleni angithi. Bazoza la bazo-interviewa nina noma bazohlela bazocheck la phakathi angithi esikoleni. Thina abazali bengane ezashaywa sizoba involved kulelo cwaningo lwabo. Ngoba njengamanje nje umuntu mayemiswa phela umiswe emsebenzini ngoba ingezwe ukwenzela ukuthi angaphazamisi umphendweni la uthisha omkhulumisele lokho ngiyacamanga. Thina ke njengabazali bengane eshayiwe sikhona yinohlelweni lokuthi nathi sizo interviewa yiloyo ozobekeza. Pendula nje futhi umzulalela angibingelele Mntunga angifuna ukukhuluma iphutha. Angazi ukuthi basebenza kanjani. Mhlawumbe kodwa uma ngathiwa mhlambe bayafisa ukuthi ba-interviewe abazali babantwana. Njengomuntu okhona la ngozama ukwenza sure ukuthi kuyatholakala mfowethu. Kodwa angazi ukuhlela la ukuthi lamba kanjani. Sibona nje sebefika wathi. Yebo ngiyabonga. Mfuthu ningixolele nje ukuthi mhlambe sibhekane noMasibuko ukuthi angifuna ukuthi ngicacele lento ukuthi kahle izohamba kanjani ngoba mfuthu ngempela ngiconsent ngomntanami ngiconsent nje kakhulu Masibuko ngoba okwenzekanayo umntanami uphuma iqhubu lokuthi uyoxoshisa uthisha omkhulu esikoleni kuwo wakho umntwana ungafika kanjani kuwo wakho nje njengamanje even yena uDudu akakazi nje azamthinte akakazi uyangazi niyamazisile mhlawumbe ukuthi umntana akakho i-department isebenza kanjani mhlawumbe bafowethu uyazi ukuthini lokho angeke ashorishe mfowethu if anything yenzeka umntana i-department izomazi bafowethu lokho nje ngisho ngombuso onganamahloni makukhona okwenzeka kumntanami i-department izomazi ngoba njengamanje nikhomba ukungangazi ukuthi ngumuntu ngoba yonke lento njengoba ngisho ukuthi yenzeke ngomntanami. Ngiyabonga. Siyabonga kuba siyabonga kakhulu nokusicacisela nje futhi ngendlela osibekela ngayo yabonakala hayi khona la ngihamba ngakhona nathi lokade sikusho kwasekuqaleni ukuthi ufike ukhama ngamali ungayithinta SGB njozi ngabazali kusukela lapho-ke nani niyabona-ke manje nangu uphuma la akazathinta kodwa umntana wakho wasusa lolu daba kodwa manje sikuhlebelekile umntana wakho uyena oxoshisa uthisha omkhulu niyayizwa lelo nto bazali phela kuwe nduna lapho nduna ubheka lapho okay ngiyabona. Cha angisukume ngibingelele isinkosi usihlalo othisha bangaphakathi uzakwethu noNmiya nje ngiyanibingelela ninonke. Silalele babethu silalele kunalento ithi ngabankulu engabusezekeke njenganamanje ithanda ukuzika ngokuyilalela kwami nje ke ukungena nje la